indaba yensindiso. Lithi-ke iBhayibheli-ke uPaul asuke bese ethandazela lo sisi. Mayeqeda kumthandazela lo sisi, uLuka ukhona, uSila ukhona, noPaul ukhona. Kodwa mase kubanjwa abantu okumele bayaboshwa, uLuka asale, uthathwe uPaul noSila. Luka usalelana. uLuka is a physician. Udokotela kafuneka ejele akulashwa umuntu. Kumele ungene uPaul noSila, abantu abakwazi ukudumisa. Now uma ke lithi babeBhayibheli baboshwe ke bashaywe, bese lithi iBhayibheli uma sebeshayiwe base befaswa inyawo zabo ziphezulu, ubuso babeka phansi. Bese lithi ke iBhayibheli ke ningizwa bazalwane, ngike ngezwe abantu beshumayela bethi ngo-12 ebusuku uPaul noSila bavuka badumisa uNkulunkulu. Cha, ezulu lithi bekhuleka phakathi kobusuku. Ngamanye amazwi 12 wabo wabafica bedumisa. Ngamanye amazwi umdumisi akathathi i-worship ayenze item, kodwa yinto ephila kuyo. Ngamanye amazwi odumisayo akadumisi ngoba sekugcwele abantu efuna ukubuka, kodwa odumisayo indumiso ikuye. Ingakho bakhona ngivamisa ukuthi angimthathele kanda umuntu ongishumayeza ecabanga ukuthi uNkulunkulu usezulwini, ngoba uNkulunkulu ungena kumuntu ayivalele kumuntu ngoba efuna abantu. Mhlambe ngingaveza ubufakazi manje ngiqamba manje. Uma uchecka uMoses, lithi iBhayibheli uNkulunkulu mayifika kuMoses, mawufunda kwiNLT, uthi uNkulunkulu kuMoses, I have come. Usho uNkulunkulu uthi ngizile ukuyokhulula uIsrayeli. Kodwa ngibona kungena uMoses eGibhithe. Inkinga yami ukuthi uMoses ngokuthi uNkulunkulu usile, wayingene wena. Cha, uMoses uyakhuluma kodwa uNkulunkulu uyivalele kuMoses. Ngoba umuntu oshumayela uNkulunkulu engayivalelanga kuye, uthi noma enze altar call kuphenduka abantu athi ngiyambona ngubani. Kodwa umuntu uNkulunkulu ayivalele kuye wenze altar call aphumele ngaphandle, angadingi ukuthi anone. Siyadumisana bazalwane. Angazi noma ngizokhuluma into eqondile yini. Actually ama lyrics eculo aba iculo mayeculwa ichorista. Kodwa ama lyrics eculo aba worship the day ethathwa iworship eculo. Baba, everyone can praise. Everyone can do thanksgiving. But not everyone can worship. Baba, ngicela ukuwela na. Kuko 22 lithi God dwells in the worship of his children. Ngamanye amazwi bakumasela sithi uma siyenza umsweni siyawukhipha ukholo siye njengabantu ngoba uNkulunkulu akadweli in the worship of the pastors, the bishops, but he dwells in the worship of his children. Waqala wamdumisa uThai akakwazi ukufika ngoba kusekweminyaka, but wamdumisa as a son, as a daughter. Uyakhona ukwenza aliko when we worship, worship is personal. It's between me and my God. Worship is personal.
I-worship personal. Ayihambi nesonto. Kodwa ihamba nomuntu. Uthumisa uNkulunkulu amase kwenzela izinto wena wena. Wenzile kansana. He deserves